Bengithi lizokuna. Isahluko sokuqala ngaphambi kwendaba. Ukuphunyuka ebuqilini bokwesaba nokuphila impilo yamaphupho. UMhlengingidi wayekade ethathwe yiminyaka yokungathembi, esaba ukwenza isinqumo esikhulu sempilo yakhe. Kodwa manje uzimisele. Noma enesizungu, uvalo nezinxushunxushu eziningi. Unqume ukuthatha ithikithi eliya eKapa, indawo ekude neTheku, ngoba ebona ukuthi impilo yakhe ayisahambi ngendlela afisa ngayo. Ubuye wacabanga ngezikhathi ezinzima, ehluleka ukukholelwa ukuthi amaphupho akhe angafezeka. Kodwa empeleni wafinyelela esiphethweni esithi, akuthi ukubaleka emuva kusho ukubalekela ikusasa lakho.